Indaba enkashana kaMenzepho uZumlaza ngameva enhla nasezansi ey'fundazweni zethu zonke khona eNingizimu Afrika nangaphandle-ke kweNingizimu Afrika siyabingelela kakhulu igama lohlelo-ke sibuza umbuzo wodwa nje ukuthi uthakathwa ngubani igama lami King Sichaka Mwakaluqa Sichaka sishaya imponyela mfoka amancaza kancane ayidedela intombambi esokeni Themba abantu ba-right siyabonga kakhulu ukusupport kwenu okungaphezi yazi indlela senithanda ngayo niyakhombisa impethu nathi ebusuku emini angazi nini kodwa siyabonga kakhulu ingane zakwethu asike nodabeni ke sinalo namhlanje sizozwa ukuthi isihambeli sethu sithini sona sithakatho ubani nini makwenze njani sabona dadewethu Yebo sawubona njani? sikhona njani Ngiyaphila bhuti. aha la siyazi nawe sengodaba lakho la uthi bakhunkula Angithola ukuphumula. yini ukhunkula obani U-anti wami ozalwa nobaba. aha U-anti unenkinga inkinga yakhe akanabo abantwana. okay Yes. Mengenabo abantwana kahle kahle unomona. Yabo ukuthi uma unezingane wasizala thina sikhona. okay Yes. Manje umona wakhe u-anti enganeni zikama khona ayithandayo khona angayithandi. Angayithandi. Yes. Nami ke ngikulezi angayithandiki. okay Yabo. Manje u-anti unalenkinga leyo ukuthi zonke into zami uyayivala. Yabo. Okwami nje konke akulungi. Akukho nokodwa engikwenzayo okulungayo ngenxa yokuthi vele umuntu ongithakathayo umuntu wasemndenini. Kuke kuthiwa umuntu wasemndenini uyena owazi yonke insila yomndeni. Yes. So noma ngithi ngizama ukufuna umsebenzi bayaqashwa abanye okwami akulungi. Mangithi ngiyaqoma hayi nasemqomeni konke akuhambi kahle. U-anti akafuni nje ukukikiza ukuthi kube kuhle. Hayi mangiqomile nje kuba iwona ke impela adila nawo ngoba uyabona phela ukuthi ngelinye ilanga nami ngizoshada uyabona. Ebantwaneni ingane nginayo ingane yami nje nayo akayifuni. Awu. Inkinga. Angisazi ukuthi fanele ngenze njani. Sesizamile okay. Mhlawumbe ungakahambi kakhulu ake ngithola ukuthi kulento ukuthi u-anti okuthakathayo. Yes. Uthole kanjani? Sahamba sayobheka njengomndeni. Okay. Yes, masihamba siyobheka njengomndeni konke kuyavela ukuthi u-anti okwenzayo futhi ukwenza ngamabomu. Yebo leyo nto. Qhubeka ke mama. Yes. Manje u-anti unenkinga ukuthi yabo mhlambe mangizoneka izinto zami mhlambe zangaphakathi ziyanyamalala. Yes. So izinto zami nje uyayithatha ezinye ngibone hayibo ijini yami ukuthi inyamalele kodwa uphinde uyibone isibuyile ungazi ukuthi kanti bishone phi ibuye kanjani. Nawe egqoka. Ngigqoke phela ngitsho mhlambe ibikwezinye ingubo angazi nami kanjani yabo. Manje ugcine sekhuluma ukuthi vele wena into zakho ngeke zize zilunge. Mangisaphila nje ayikho into yakhe ezolunga. Yabo umuhle mahala ubuhle bakho ngeke bukusebenzele. Yabo. Manje lento igcina isingilimaza ngilimele emoyeni. Uthini manje Mkhuza manihleli phansi njengomndeni ixoxa lento. Ufuna ubufakazi mase kuthiwa hayi akhanjweni ke khanjwe nawe kwabanye abantu la uzokwazi nawe ukuthi uyizwele ethi akalibeki lapho. Wake wathakatha bayena. So nje unenkani lembi inkani yakhe u-anti nje ayi unedrama. Ngesikhathi nikhula ngoba phela akuvelanga into leqhuwa qhamuke senizonda. Mhlawumbe into eqala senibadala ebona seniyaphumela sekwenzeka ukuthi isikhathi nikhula bekunjani ubudlelwane phakathi kwenu naye. U-anti ube umuntu esimbonayo ukuthi obani mhlambe masipha ama chips abanye bapha agcwala izandla wena kuphe egcwala isandla esisodwa uyabona. Nanokuthi ke mina vele isikhathi esiningi bengihlala nobaba uThungathi yabo. Kodwa nje bengimbona ukuthi mangifikile ekhaya yes akanami yabona eze ethi kuma uyabona nje angazi ukuthi ubani uyitshela ukuthi uyini kunezinye izingane ungcono ngani yena yabo. So kuningi nje kuningi ugcine isephimisela naye esho ukuthi hayi nale ndoda ojola nayo izokuyeka ngeke kuze ukulungele akulungi. U-anti masebhanga nomjolo amadoda. Hayi akadlali. Manje yena ke ngokwakho ukhona umkhwenyana akhe ahlala naye wenza kanjani? Akanayo umkhwenyana u-anti wami
umuntu methandana mhlambe akupheli ngisho 3 weeks besathandana sehleli nje manje akasajoli ngoba shuthi akhambi kahle ngoba vele akanabo nabantwana. manje namanamba abalaphi bendabuko bagcina ukunitshela nje ukuthi uthatha bangakunikeza ekhanda. Bayakutshela ukuthi insila yasekhaya umuntu mawuthakathwa umuntu wasekhaya emndenini kuyefana vele bazokusiza kusasa futhi uyakuphinda yabo uzokuphinda akuthakathe kusho ukuthi wena uzophilela ukuthi nje wena uhamba abantu besintu bayakusiza uphinde futhi uyabuya kusho ukuthi kahle kahle wena ususebenzela abantu besintu kahle kahle imali yakho iphelele enyangeni yabo yonke le nto. Yeah into kanjalo. Awungithathe ungibeke la emsebenzini kwenzakalani masuku usebenza le enza ubona ngathi unesinyama. Uyabona mosemsebenzini abantu ubona ukuthi abakuthandisisi kodwa ungazi ukuthi awungithandisisi ngikwenzeni uyabona yini lembe engikwenze yona yabo khona nje la engangisebenza khona wavele nje ngaqashwa mhlawumbe ngasebenza 2 weeks umsebenzi kwathi uphelile ngabuza ukuthi kanjani kwathiwa sizokufonela yabo so ngiyabona ukuthi kusho ukuthi lento ihamba nami yabo ngoba ngisho ujola umfana nje uthi uyamdlalisa kube ngathi unethumbu uyamthunuka yabona uvela ungabusazi ukuthi kahle kahle nje engathi ungangamthinta uhlala kude nawe kanje so ubone nawe ukuthi shuthi lento ihamba nami kimi. Sure. Uyawuthola wona umsebenzi usinkinga iba khona masungaphakathi. Yes umsebenzi ngiyawuthola yes nomjolo nguthola umjolo ngibona ukuthi i-type yami ke le hayi mase ngingaphakathi emjolweni kuvele kubande nje ungabe usazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Manje njengoba uyasho ukuthi sinabantwana nawe. Yes. Iziphi izinto ozenzayo ukuze abantwana bakho bavikeleke bengafani nawe kulo antweni ngoba kuyacaca ukuthi umuntu okhona nje ohleli. Mina abantwana bami bahlala ekhaya kubo. Yes ekhaya nje abasondeli because ubaba wabo wakuthola ukuthi kahle kahle bekungamele ukuthi lezi ingane enginazo ziphile nanokuthi zibe khona nje so akafuni into ezohlanganisa ingane zakhe noanti wami ngoba uanti uyingozi yabo washo nje ukuthi lokho engichoma ngakho yena angenakho uanti nami ngilanga kuzongiphelela le njabule enginayo uzoyiqeda yena shuthi ungikhombisa ukuthi ingane zami ayiphephile makunjalo. Hayi sisi mhlambe wena ungangixoxela kangcono ngoba wena umnikazi wodaba ukuthi ke njengamanje emqondweni wakho mawulele ebusuku kwenzakalani yini ekufikelayo ngomuntu ukhululekile ngabanye abantu noma mhlawumbe unenzondo nje ukuthi omunye umuntu usumbona ngathi naye ngezinto efana nezo anti wakho. Kukhona lokho ngesinye isikhathi ukuthi ucabanga ukuthi uyazi kushuthi nabanye abantu abangithandi kodwa kungenzeka ukuthi bayanqena ukungitshela ukuthi amagazethi awahambelani kukhona lokho ngoba nabanye abantu ungayitshela ukuthi abantu basemndenini kuphela abakuthakathayo kanti nabanye abaseceleni wena wazi kodwa bona bazenza izinto ezimbi kuwena wena unganaki usayitshela ukuthi hayi mhlawumbe uanti kuselokho kwenzakala uanti kanti sekukhona nabanye yes abafikayo bakwenze lokho ngoba yazi ukuthi hayi vele uanti wakhe yes yabo into kanjalo. So now mangahle kuthiwa uthola usizo ulungiswa lenkinga yakhe ivele iqondane nokuthi kuthiwa ufuna kugudluza uanti ungayivuma? Angamana gudluke ngoba naye usengizama ikhathi eningi ukuthi nami ngikhahlela ibhakede. Shini naye nje ekhaya? Ayikhala kwangempela. Hayi mhlawumbe ungangeni kakhulu emadevini la sisekhuluma ngomuntu osekhaya egcekeni oyilunga lomndeni ilunga lomndeni sibonga ufana uzalwa nobaba. Manje uma ngempela ukuthi iqiniso ukuthi uyena ogila yonke lemkhuba ugcina ukuthi uyagudluka emhlabeni wona ngakuphatha kanjani lokho? Ukushona komuntu akufani nokufa kwesilwane yabona kungaba khona lokuthi vele uanti wami igazi lami kodwa nami uyangizwisa ubuhlungu ukuze nami ngiphumule phela ngcona akahambe nami ngikwazi ukuphumula mhlawumbe kungaba buhlungu iviki elilodwa ukuthi uanti ushonile emva kwalokho sengiyabona ukuthi shuthi sengizophila kangcono yabona. Ngiyakubona uhamba nabangani bakho la ngaphandle
ithini ama-advice abo uma nikhuluma lolu daba kwaxoxa nabo bathini manixoxisana? Ngiye ngibaxoxele abangani bami bayazi yabona. Bese becanga ukuthi kunganjani ukuthi mhlawumbe simthengele iy'nkabi ngoba phela masithola imali ngoba bayabona indlela engihlukumezeka ngayo. Yabo nawe umngani wakho angeke athande ekubona uhlukumezeka kumjabulise nabo kubaphatha kabi mangiphatheke kabi nabo baphatheka kabi. Yes, and nabo abamthanda u-anti wami ngoba u-anti wami mina asisakhulumisani nabo abamkhulumisi. Bayabuza ukuthi yini mngane esizoyikhuluma naye engakwazi ukuthi ekukhulumise wena. Sure. Yabona. Ubaba-ke usekhona ngithi? Ubaba akekho washona, uma ukhona yena. Uyayathini yena? Uma usekhathele, seyathula, sekhulume kakhulu. Yo. Sekhulume kakhulu ngoba kwasekuthiwa u-anti kade vele kwakuthiwa akaphuma umuzi wakhe. Akafuni. Hlala nathi full time. Hayi, iy'nkinga-ke lezi esibhekana nazo lapho umbukeli ekhaya we-Black Life TV njengobuza usesachaza ukuthi yena uthakathwa ngo-anti ngqo egcekeni akafuni kulunge lutho nomqomo uyawuvala. Hawu, uvala umqomo nomjolo cabanga. Sise lakho lokugcina-ke mhlawumbe-ke sewukhuluma nabanye abantu abafisa ukwazi ngalento zokuthakathwa nokuvalelwa izinto uthini? Engingakusho nje ukuthi abantu abawuqaphele umndeni. Umndeni uyinkinga, umndeni umuntu wasemndenini angenza ngathi uzwelana nawe kuleso simo leso suke ubhekene naso ngaleso sikhathi kanti ngaphakathi lakhe uyajabula. Yabo khona nje umuntu wasemndenini ojabuliswa ukuthi khona omunye umuntu emndenini ongasebenzi. Yebo leyo khona umuntu izinto zakhe ezingamlungeli lokho kuyena kuyihlaya kanti wena ngaphakathi leyo nto iyakuhlukumeza. So umndeni kufanele siuqaphele, qaphela into oyikhuluma nomuntu osondelene nawe ubozigada izinto ozikhuluma nomndeni ngoba omunye uyakufisela okuhle omunye ukufisela okubi. Yes. Dadewethu sibonga kakhulu ngodaba lakho nesitori sakho sithemba ukuthi lukhona usizo ozotholakala nathi masikhuluma nabantu esibaziyo la. Ngiyabonga baba kakhulu. Thank you. Thank you. Le iBlack Life TV igama lohlelo-ke uthakathwa ngubani lona hlelo sikulona-ke namhlanje sikhuluma ngalo siza ukuthi ngabe abantu bakhuluma bathini. Ongakwenza wena ukhomenta laphana noma-ke ushiya umyalezo wakho laphana kwi-email address yethu la sichazela khona ukuthi muphi lo mlaphi wendabuko owake waya kuyena wafika wasizakala simthwese uphaphele golagawala. Otherwise asibonane kwi-episode elandelayo. Igama lami King Sichaka lolu hlelo-ke libizwa ukuthi uthakathwa ngubani. Nisale kahle. The Black Life TV.